iphuphu kushawe ngajaba ngafa kuhamba kweyidaka zodongeni kuvuka kubuze yabona uyokushaya wezwa ukushaya akulaleki kuposta njalo kuyatatazela kunzima me aphetha nkosi nama yikile kuzwayo angizokusiza kalutho 9mm amake 9mm ayakusiza ngalutho usiba nola sisumoya ngikhuluma indaba zamuntu mina yabo manje umuntu osathi akwazi ukutala lapha la kuMaskandi mina ngikhuluma indaba zamuntu yabona ngadozela ubamona ufakuthi lo ufakuthi ngamdonsa ibhola njalo kwaba kubo ngambhoxa yedwa ngaphinde ngabuye ngadonsa lo umgubelo Innova ngakhetha iphele emasini futhi ngasho ngathi angibafuna umgube beMercedes umgube we BM nani ngifuna umgube weInnova ngaqondisa nje ngiyibona ngamshaya induku zakhe yabo ngamshaya induku zakhe ngambhoxa entabeni ngashaya induku